igama lami liphelele, it's very short. Umdumseni Nzimande. Aw. Full stop. Middle name? Angini wange ekhaya. So nje ama initials akho Nzimande. Ubaba nje wacabanga late futhi, and it was based on his name. Angithi no Abraham. Wena kwasuba ubadike? Isaka. Isaac. Uma Patience Ntshula. Okay. Ngizalwa eKokstad ngo-1990 ngomhla 7 May. Umndeni wakuboma omningi use Maritzburg. Okay. Nabakuboka baba, ubaba ngithi wasebhulwa, uma wase Harding. Okay. So basuka most yabo base Maritzburg manje from both sides. So ngagcina kanjalo ke Maritzburg, ngangihlala no Antwam uPink Ntshulane. Oh, okay. Ngangihlala khona ngenza my high school from grade 10. No, grade 9 until grade 12. Qabazana. Angithi baba wahamba yokwakha eQabazana in the Eastern Cape. Okay. Ngafunda ke Upper Qabazana, primary school Upper Qabazana, junior secondary school, and then I moved to Yuval Boys in Johannesburg. Ngafunda khona for 1 year. And then I went to high school. I went to Minerva High. Minerva High is Alexandra. Okay. Lapha eMkhukhwini. Thanda ngangiyithanda kabi lento, namanje ngisayithanda. Yini le special kangaka ngayo? I think abantu abahlala lapha, they are very banobuntu. Mhlambe nale setup yokuthi umakhelwane uphuma la eminyango nangumakhelwane kululu ukuthi everyone just feels like it's a family. So iyona ndawo ngempela la ingane khona ikhuliswa umphakathi ingane literally. Then ngabuya ngazofunda la eMaritzburg ke from grade 9 until grade 12 Northbury Park ngangifunda Northdale eSchool Samandiya. Nami ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi kwenzeke ngizizwe nje okhosini, and uNkulunkulu made a way for me. Wow. He made a way even though ngangiyingane and ngangingazi ukuthi konje le ngoma yakho uLady D ayithandayo le yathi uzoyicula mase kwehla ibhokisi kubo bonke oThixo, kubo bonke ikhona kule album yami, but angiyifakanga on the album, izoba ku YouTube kuphela. Okay. Yes, ngiyirecordile. Wow. I think uNkulunkulu iloka kwenza wezwa. I think abalali bazozwa nje uma siqhubeka, mhlawumbe istory sami nezinto abangangazi bazizwe babone ngempela ukuthi ngilanga ikhona, mhlawumbe ngoba ngakhuluma umsamba, you know. Siyocula masifika emngcwabeni, there was just someone on a studio, on a company, who's from Joburg, owasizwe sicula. Ubalo uKhubashe. Okay. Hamilton Khubashe. So sathi masifika wavele weza kuthina wathi yazi ngine studio ngine company, ngiyacela ukunisiza. Done, complete. Wow. And we were not even yabo ubona uma usaqokelela imali uthi asameni mhlambe sibone ukuthi singakwazi ukuthi mhlambe siyo record eDurban. What I know, zamani imali nize ngizonizolala studio ni record nilale khona nenze yonke into khona, ni record 3 days, record ubusuku nemini. Wow. Sa record saqeda, drove back home. Done. That was the start of the journey. Wow. And the amazing thing was ukuthi masuke ekhaya sisuke see Vision of Christ igama le group. Mina ngudumi. Yeah. Obese bizwa ke ngudumi eMkokstad ngoba ubaba uNtanzi owayesebenza la okhosini uNkulunkulu yebo uNkulunkulu nomuntu omusha wathi enkonzweni kababa uNJ Sithole. Mangiqeda nje ukucula wathi lo mfana ke sizombiza ngodumo eMkokstad. Ngoba angithi kwakhona uMzambia nomsawa ngaleso sikhathi wathi siyambonga uNkulunkulu ukuthi sinaye wethu wevangeli ozohamba etshela abantu ngoNkulunkulu, yena sizombiza ngodumo eMkokstad. Wow. So sithe set goal siqedile ukwenza album, kya decide manje ukuthi ialbum izobizwa ngani, Vision of Christ. Ngingane ngina 10, I'm not part of the meeting. Yeah. But ngiyezwa
Ulalela ke. Ngiyezwa yabonga busy ngidlalela la eceleni. Ngiyezwa le meeting busy kakhulu nje. And I'm sure uyashabashe kuyafisa ukuba ingxenye yakho kodwa manje abantu abadala babekhuluma no. So ngagcina lapho kwathiwa nje no ialbum isizobizwa ngoDumi Mkokstad. Oh, and the Vision of Christ. Yaqala lapho ke indaba. Aqala lapho uDumi Mkokstad. Lento engisho. Nibangake ekhaya? Sengisama ama siblings. Siba u3 4 nguthulani osjoinile manje umfowethu osjoinile phakathi sathola ukuthi sinomunye umfowethu okhona who's part of the family. He's a motivational speaker, so siba u3 and then bese bakhona uthulani. So banomdala uBudisiphiwe uJeff kube uThandi kube sekuba uNtsindi, then ke mina ngilast born uma uqala phezulu. Oh, okay. All right. So ni abantwana nibane? Yes. Wena wasuba ilast born? Ngilast born mina. Ithini leyango? Kona le ethi o Jesu kuphela ngithanda. Yes. Go Jesu kuphela ngithandayo. Kangisobhoqweni ke lapho esikoleni ke lapho. Iphike imisebenzi eminye osuyenzile abantu osusebenzisane nabo kuyona le ndima izomculo? Baningi kakhulu sisi. I've been in the industry for nyaka u23 manje. Wow. Ngingabala ku Sexasa. Ngisebenze no Hamilton Kubashi, ngasebenza no Percy Ingle, ngasebenza no Big Boy Mlangeni. Ngasebenza no Mxolisi Mhlongo, ngisasebenza naye. Ngasebenza nabo Tsheponzimande eBula Music. Baningi kakhulu. Ngasebenza Spirits of Praise abo baba Benjamin Dube manje. I've worked with Mama Rebecca Malope, I worked with Osfiso Olundi. The list is endless. Kwakunjani kuwena ukusebenza nelegend yakho uLundi, umuntu owamuzwa emsakazweni wafisa ukuba uyena kodwa wayithola futhi usebenza naye? Kwakunjani wawundana umuzwa? I think uNkulunkulu wa installa kumina ukuthi uma ngifika eBula Music, do not compete, learn, funda. Ngafike ngafunda how to master the art of performance, a stage. uLundi was a performer. He was a great performer. Lundi was a great performer. Mama Rebecca Malope. Mom Rebs was an amazing but mina ngifuna umuzwa ngalesikhathi uqala ukuhlangana noLundi. I think yabona lanto leyo ukuthi ungabelieve, but like kube ngazothi ungayincinza na kube ngazothi, but at the same time yababona labantu and baya embrace nabo bathi we are so proud of you ukuthi now usula as you are talented. Umuntu akuphusha stage. Ngakhumbula sicula kwakune show, I think ayise Newcastle mangaphazami, sasuke sonke eGoli sihamba ngebus, so ama artist eBula Music I driver no Tsheponzimande, abanye bahambe ngenye imoto, iband ihambe ngenye imoto. So safika ke sahamba sonke noLundi, Kholeka, Sifiso, uZodwa. So masifika sa performa ngangicula kuqala ke mina. So uyabona ukuthi umuntu uyamthanda, uyabukela kuyena. So mina ngafika ngenza lento uLundi ayenza e-stage, ngafika ngayiperforma lento. Mase siphuma sesihamba usethi uLundi, Dumi, hayi mntanami, andiyifuni into yokuba ufike wena e-stage wenze izinto ezenziwa ndim e-stage. Do your own things. I know you look up to me, but you must do your own thing. Mntanami ungincede mna ungenza izinto ezenziwa ndim e-stage. I died. And uzoperforma kuqala usuthatha zonke izinto zonke izitayela zakhe ngangixhuma lapha. Awangishange lecture masiphuma nje wangishange lecture Lundi ngaba straight. Kamazi that day ukuthi okay uLundi is very straightforward. He's a straightforward. Wasiza kodwa uyazi ukusiza kakhulu. Ile nto ehlalishiwe nasemsakazweni ukuthi sesinayo Dudu Khoza samdinga omunye. Yeah, and leyanto yakufundisa ukuthi be you. Sekukaningi ngiza nasemsakazweni ngichaziswa, ngiexplain izinto
ngisho ukuthi bengingalona iqiniso but abantu into esengiyibonile umuntu uyakholwe lokho afuna ukukholwa so into engcono ile engayenza ke sisi ukuthi ngivele ngiye enkosini ngithi Nkosi if nawe you were crucified naye washo ukuthi as they have crucified me they will also crucify you and abalwi nani balwa nento ekunina uNkulunkulu into afuna ukuyenza uNkulunkulu kunento afuna ukuyenza entsha sha nawe empilweni yakho uma kuukuthi busulahla ithemba uyitshela ukuthi uNkulunkulu akekho mina ngifuna ukukutshela namhlanje la kwindumiso ukuthi ngimbonile mina kumina kukhona la bengiphethwe khona idepression mina sisithembeka nami sengibona ukuthi yabo manje ngesikhathi sokhuvethe lapho nami sengibona ukuthi lo mculo lo usungibeka at a point la khona nami sengifikelwa nayimicabango yokuthi kanti ngiphilelani ngizama ukuphilisa abantu ngomculo noma ngeze uNkulunkulu anginike lona but ngithi mangithi ngivula i-social media the same people engithi mina ngenzela bona umculo bayangishaya uNkulunkulu wathi ke lo mculo owenzayo akuona wakho owabantu and wena wenzela uletha kumina mina ngiphilisa abantu ngawo so kulungile uma kuukuthi wena uyacula labantu abaculelayo bekushaya bona you are receiving on the other side when uyakhipha ngala uNkulunkulu bese yawuthatha lo mculo uyophilisa labantu kuyinkinga abangayikhulumi ku social media zabo ebusuku uma bengasalali kufika inkinga zabo babuya bahambe bayofuna ialbum kaDumi uma befika bathola ingoma ethi aqaqekile amaketanga ngiphunyukilo gibeni lo ngoma ngayibhala kubhlungu sisithembeka angazi bangaka abantu ku social media abathi ngangikhona mfethu kade zikunetha nami ngafika ngafaka nami kwami kodwa ingoma yakho yangiphilisa ngisho ngaphakathi ngithi lo muntu akazi ukuthi le ngoma ngayibhaliswa buhlungu engangibuzwa abantu bekhuluma amanga kuthiwa mina ngisuke emshade ngisuke ehotela ngasho umuntu ehotela ngathi ngiyoshoot music video into enjani leyo kwakubhlungu but uNkulunkulu wanginika umyalezo ngenxa yalezo zinto kanti ufuna ukuphilisa bona labo bantu so ngijabulise kakhulu abalaleli bokhozi ngiyazi ukuthi okhozini kugcwele kakhulu amabhinqa abantu abathanda lo mculo wakithi uMaskandi and ukubabona nabo bengena bethi cha mfowethu phela nathi uNkulunkulu siyamthanda and kunento esiyitholayo emculweni wakho siyakuthanda nawe ekungenze ngathoba kakhulu ngabona ngempela ukuthi impela abantu base South Africa bathanda umculo nje wase South Africa hayi ukuthi uMaskandi gospel yini kungenze ngathoba and also on the gospel side bona ubaba uBenjamin Dube bona uMam Rebecca Malope ngabona some of the politicians beposta ialbum ngamangala nga reposta ngathi bafethu angisazi ngithini engenze ialbum la ngithi ngiyebonga kuNkulunkulu ukuthi ungigcinile kwaze kwala but engikubonayo ukuthi abantu nabo manje khona bakutholayo bona ngicela ukusho into iyodwa nje indawo bangangithola kuyona on YouTube into engiyibonile abantu abadala babuye bangazazi lezi zinto on YouTube ngine page ekhona Dumi Mkokstad official Dumi Mkokstad official fike ni subscribe khona nizothola yonke into yami lapho ama music video ulomculo omusha ebenuza namhlanje ukhozini nengoma ezingekho kwealbum engizoyikhipha kuphela ku YouTube ngiyacela ukuthi niye khona nifike nifollow khona ipage lami Dumi Mkokstad official siyabonga kakhulu Dumi ngiyabonga sisi ngiyabonga